my air sunball. It's your favorite Makoti, Makoto Seulis. With my egg, it's enjoy happy Sunday and let's make Sunday goals for my family. So today we're not doing invoice over. So on the menu today is ujagwe, beef, no salad enjoy ambadlwana guys. We used to move our own Paris. So some sugar. For Sunday we're gonna be a bit extra and add parsley today because it's Sunday. Lama ngiwasebenzisayo warm. Shilongile Sunday ngoba just a little bit. The way I hate people damn it. Cover my plastic because the plastic now unesifudumezi sawo. To quicken the process, I prefer this more elegant. Then baking dwangu, usezi no baking land. So ngesikhathi ngisalinde ujeqe ngenza beef. This is biryani meat. Ofuna uphepha nkosi yami sewa edakwela keyboard. Nathi ngadlali love song nje. Ngisamkhumbula kodwa ikhenela lathimo guys athi nje yabo le ngoma lezi when I say I do. Those type of songs. So this is supreme curry powder. Plainly ngisidla wona because awubabi yet wenza ukuthi ukudla kube nokhala omuhle nephunga ke lawo limnandi. Iphunga elilike ile landa umuntu esezale ayibuza ukuthi hayibo ukudla kunuka kamnandi kanje kunukaphi. Beef nje before ngenze ngiyifake ebhodweni ngiqale ngiyibilise isikhathi ngizele ukuthi mase ngiyenza curry isheshe ivuthwe ngoba vele isuke isithamba. Ispice sami engisithandayo lesi Robertson's Brine Grill all-in-one seasoning. Whether ngiyapheka or ngiyathosta but nje sometime noma isiphela nje bakithi some garlic powder. Angisho ukuthi nawe inkosi yami unoke njengami umuntu unonga ngendlela emsebenzelayo bakithi. Lo utamati is so creative and it's gonna serve as tomato paste. I come back to the chicken. I tell her to caramel and let's see how I will go so ngizo edana namanzi lawa beef ngesikhathi kade ngibilisa ngeke phela isobho liyadingeka. Sizolinda uzovuthwa ke manje. Ngiphelile manje so I need to prepare for lami ngizosebenzisa project. Mina ngiwenza ngesitsha ngikwazi ukuwenza ngoplastic kwa Shoprite. Umjeqo uorange unembhalo wa Shoprite. Kamde sasibona nalesitsha nkosi yami sona nje engisebenzisa project. So this is what I do ukuze ujeqo wami uma ngabe sengikhiphe eziko uyiwele unganamatheli. And then this is after 10 minutes. So ke manje singokuvisisa ke. Uzubuye phansi. We will take care of this for now. It's very important esana ukuthi ngesikhathi ubhizi kitchen and the shop nezinto izijayekerish. And if usebenzisa isponge then sponge vele sihlale nalento ingasasuki before ungasazi. So that's why I'm using this one. Time now is exactly 2 p.m. Lona is my fighter. Mangabe ngipheka ujeqe ngibeka yena nje kanje. Ebese ngifaka ujeqe wami uyangisiza ekutheni indishi futhi ingashi. Check ukuthi lapha kanjani. Akusanuka kamnandi uma kanje. Athi ngibambe iqatha phela umpheko uyataste guys. Let me give you a close up. Yemyeni wami ngithi nje ngeke ulande sithanda. Ngeke ulande. A little cabbage. Okosolo. Angikwazi ke mina ukugcisa ikabishi. Vele kancane. And then before ngizamfama mayonnaise ngiyaqala. I'm gonna rinse it first. So ke ngixoxela ngomunye udate ngaya komunye weekend kosolo beyi-ede ama-raisins aphula kancane ngezwe nje ngihlafuna ukuthi this is an apple and this is raisin and it was so nice. So nje nami if I have an apple ngeke ngi-ede kancane not too much yabo nje le ngizolidla
Otherwise, this is what I have. So I'm just gonna keep this aside for now. This is not this one. Isitshulu nje uma usenza Nkosi yami singadingi isopo. Isitshulu esinjani isidinga isopo? Hayibo ngiyadlala wena. Lo ngoba ngiqedile ngami ngina keep her aside and then now ngizoboila lo. Kuyadingeka ukuthi kube khona imali ezobuyisa umbhulajana. Ngisimile ne-green salad ngizowufaka nango. Hawu ngiyafika Nkosi yami akekho kushaya umoya. Kodwa-ke izinto ey'ngathi eshulu lezi. I'll just make my first dressing. Ngoba nina futhi izinto eniyibhalayo ku-Facebook ngake ngabona this other meme eyayibhaliwe ukuthi yabo nje ubokwazi ukuthi uma kukhona lo esaladini hhayi suke kuzodliwa kamnandi lapho. Look at that sekuvuthiwe ukudla iyaphakwa-ke manje. Sekuvuthiwe ukudla.